Bobhuti abashela ama-colleagues ami, sondelani ngapha. Obhuti abashela othisha, mawukuthi nje njengamanje kwiprocess yokushela uthisha, sondela ngapha. Umiss Mabuza lo ngizokufundisa-ke namhlanje. Khona uzobuya naye lo yathisha. Othisha abasheli sakuba-edela umsebenzi, othisha bakhathele. Ngiyazi ukuthi babuye emaholidini and babheke emaholidini, kodwa othisha bakhathele. Lento yenu yokuthi uzothi ngifuna uyovusa umuzi wasekhaya akuyona. Itask le umnikeza yona. Itask and iyamstressa ngoba kusho ukuthi usazommoderatela nokusho ukuthi usazomcheckela ukuthi uyafitha yini kuyovusa umuzi wakini, and kusho ukuthi kufuneka ayiprove. Wrong, uzongaqonywa. Uthisha umshela sakumlight nishela load. Hey mama, ngiyamdinga umuntu engizothi mangihleli ngibuka iTV ngibe ngimmassage inyawo. Yezwa ke manje usukhuluma naye ke manje uhamba naye. Ngithi ngiyakhumbula ngitshela uthisha badla bemile. Uthisha uma kusukela ngo8 ekseni kuze kuyoshaya past 2. Uyabona ukuthi mawusukhuluma indaba ekumassage inyawo ukhuluma naye. Athi hey nginokuhamba ezipha ngedwa mama. Ngathi bengahamba nawe. We understand? Ngama holiday psychology, uzange psychology upainta ipicture. Ngidinga umuntu ozodamane ethi asime garage sithenga ama snacks masenza ama road trips, especially ngama school holidays. And ngathi ngiyakubona ukuthi ufanele kuba passenger princess yami. Maye ayi ukuthi uze saku HOD ezo-eda umsebenzi ezothi no sinenkinga lapha kulela class ngazi ukuthi ngingathathwa uwena. Ayibo uma usebenza yedwa lapha ekhaya, uma usefile ukumanage ikhaya yedwa udinga wena. Ayibo akwanele ukuthi khona wena usufuna ukeda no-advisor uma wakho ngaphezulu. Uthisha umshela sakumlight nishela load. Nizongaqonywa. Ake nize nama strategies okuba siza ba relax othisha, okuba like nishela load, okuba phumuza. Bese niyabuya ngizongitshela ukuthi kuhambe kanjani. Class dismissed. Ngiyabingelela ingane zakwethu, ngiyacela ke mawuqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungu ngesicofo subscribe button kule channel yethu ewunqa phambili Umgosi 2. Ngane zakwethu ke lana ke nangokusisi ke nithipha abafowethu ukuthi ke izinsizwa asazi noma mhlawumbe ukukhuluma ngabesilisa nabesifazane ngoba phela othisha bahlukene khona abesilisa nabesifazane. Okay, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Mina ngokwami ngikwaziyo ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili, indlela yaziwa umahambi wayo. Mina-ke nawe ngane ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba benibhekelela. Danko.